Commanders morning. Sila namhlanje ubuholi base-Achigumede zone kuhamba ne-Youth League. Sizo-check i-stadium la Standard. Sihamba nabafundi laba bamasipala sebesivulelile amagumbi wonke azobe esetshenziswa ngalalalanga. Ama-toilet, ikhishi, indawo zokushintshela, so sizobe nje sikhava ngayo yonke into. Osokusele ke manje sekusele ebantwini. Siyabamema abaphume ngobuningi babo bazogcwala laba bungazi kanye nathi uma sibungaza ukumenyezela kokuqala kwentsha from ku-national. Amandla wethu Viva MK, viva! Viva MK Youth League, viva! Viva MKSM, viva! Comrades, siyamema e-Youth League yonke e-Achigumede zone ngenhla nangezansi. Mhla 16 June bonke abantu abasha eClermont abaphelele eChristianenberg. Amandla wethu Kwaza mkhonto kwaza. Kwaza. Kwaza mkhonto kwaza. Kwaza. Hayi, ngigcizelele nje sokushowa abafowethu ukuthi hayibo siyi-motherboard yase-Achigumede zone sithintsha ayiphele ngobuningi bayo la eChristianenberg. Amandla wethu Bokodo. Commander morning. Ngimbokodo esayi-youth. Ngithi nje animeme nonke ngomhla 16 nonke niphelele la eChristianenberg kuzolontshwa i-Youth League from phezulu kuya phansi. Siyabonga Commander niphume ngobuningi benu. Amandla wethu